Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ulokhu uqhubeke njalo ukwanda umbango wezinyanga emva kwevideo yathi usabaningi eka Dr Khehlelezi la ibonakala khona emanzini ekhipha imali ithizeni. Emva kwaleyo video ke ka Dr Khehlelezi kwabe sequbuka umsindi izinyanga ezahlukahlukene zimhlasela yena uDr Khehlelezi. Imsolo ukuba ke inyanga yamanga. Bafethu ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu sekungene izinyanga ezihlukahlukene zihlasela yena uDr Khehlelezi sekuyimpi ke yezinyanga. Kodwa ngaphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu awubambe nansi clip uzwele ukuthi ke uBhaka no Dr Khehlelezi njengamanje bathathana bathini awubambela yena inkosi yami ezama ukuphakama naye uBhaka ngiya understand igame mawufuna ukuphakama ushaya lezi eziphezulu ukuze abantu bakunake uBhaka ngiyamazi othandana no Kelly Khumalo ngizokhuluma uKhehlelezi nabalandeli bakhe uKhehlelezi funeka abonge ukuthi unabantu abamthanda unconditional, kunabantu abamthanda right, kunabantu abamthanda wrong, kodwa lokho angakuthathi kancane kuyisibusiso nje ukuthi uthanda abantu noma wrong. Ke sibacabangele futhi nabanye abantu abasuke ngempela beza kumuntu omelaphi ngoba ngempela besenkingeni engenamali enethemba engathi umuntu kanjalo angatshela iqiniso, kodwa uyabona umuntu onjalo bengabe ezotshelwa into engelona iqiniso ngemali yokugcina kuba kuhlungu, bese abalandeli ke laba basuke bekuthanda uright noma wrong kutholakala ukuthi ababuzwa lobuhlungu obuzobe umuntu lo okade complain noma ingane complain ngayo. So mina into engicela ukuyicacisa ukuthi ngicela ukuthi ke uKhehlelezi njengoba kuyimanje kukhona into etrendayo ethi usebakhohlise kakhulu abantu kodwa bayamsupport abalandeli bakhe. Ngicela mina ngabadayisa abalandeli bakhe, ngicela ukuthi njengoba emsupporta asale yena esethula angaphawuli khona bezommela kahle abalandeli bakhe, ngoba into esengilothisile beke wathi uzama ukukhuluma uvele abadayise kakhulu abalandeli, kanti abalandeli bayazama ukumsupporta, hayi ukuthi ababona abalandeli bakhe Khehlelezi ukuthi ngempela ayikho imali yakhishwa emfuleni, hayi ukuthi ababona abalandeli bakhe Khehlelezi ukuthi ayikho imall eyakho Khehlelezi naye wayekade ewudaka boy exova naye lapha. Bayakwazi lokho abalandeli. Konopia Mall yakhiwe kulomuntu lo oKhehlelezi. Just imagine buku Konopia Mall inkulu kangakanani, imali ningayikhokhela lapha. Shelly Beach Hospital yakhiwe lo muntu, kodwa ngoba bayamthanda bamsupporta nakuba right wrong enjalo. So yena ukuze ngabadayisi ke akangaphawuli, ngoba uyabona nje bengabe ethi uzama ukuyidefenda, uyabona nje uzamile emfuleni ezama ukukhipha indaba yale yamali, ezama ukuyidefend, wathi ufakele umuntu eCape Town yavele yenza istory saba west ukuthi ayikho imali engafaka emanzini iphume ngapha, uqale wathi ifakwe inkosazana lakutshela idlozi ebusuku yabo isifaka umuntu, babona abantu ukuthi hayi nawe usuyazicontracta ke manje. So manje alikho iphutha kuKhehlelezi bengabe ukuthi he rose from humble beginning yabo, because actually most of us we rose from humble beginning yabo. Imumva lethi lona elisenza sibe strong, asikho isizathu, there is no reason ukuthi ufuna ngicacise kabanzi ngemumva lami ngoba vele we rose from humble beginning of course. But yena uzama ukuchaza manje kahle kahle mina bengivele ngeinkunzi enkathi echaza sekuyavela manje ukuthi le nkampani le ye construction yakhe noBhuku loyo icompany yango 2020 kanti iKhonopha lathi uyakhe from iqalwe from 2016 ukwakhiwa iKhonopha yabo. Sekuvela manje into engenasidingo ekuthiwa yena uthe yes I rose from humble beginning, bebezomsupporta nathi besomsupporta because nami ngangu-garden boy ngelinye ilanga namhlanje ngihlala emzini ongaka nomunye umuntu wayekade naye enye into ngenkathi ezama ukukhuluma ezama ukuba defensive lento im-exposer ngenye indlela masekudayiseka abalandeli. Mawuqamba amanga umuntu uvela ngene nje kwi-technology athi 1212 abuye ne-information bese kuya exposeka ke manje bese kuba sengazuthi silwa nawe kanti cha sithini. One,
ayithatha imali yomuntu okugcina uma uneshoka ukuthi ngeke uzomsiza. Ithatha imali ngoba umuntu uneshoka ukuthi uzomsiza. Okwesibili, awuzami ukudefenda into obona kahle ukuthi ngeke usayidefenda, uyathula bese abantu beyibona abakudefendayo. Uzokwenzani? Uma sikhuluma ngesimo sento eyinkosazana yasemanzini. Yes. Inkosazana yasemanzini sisuke sikhuluma ngento enkulu kakhulu. Ngeke ifike emfuleni omncane kanje. Inkosazana yasemanzini iphelela ulwandle. Le mali ogogo ebusuku mangilele bathi kukhona imali efanele ngiyoyilanda emfuleni. Usedidekile ke manje. Sekuyogogo manje futhi abafika ebusuku. Niyabona ke balandeli bakho ukuthi uniconfuse kuphi ke manje. Ubethe inkosazana uthi sekuyogogo manje. Akakhuluma iqiniso nje ndoda. Ubuthi wezaziphi ngale mali? Uma le mali kahle masikhuluma amaqiniso mfowethu. Kunomuntu ongikhokhela yona. Ayike bafethu usenizizela ukuthi kushube kangakanani phakathi kwezinyanga. Izinyanga ezahlukahlukene zihlasela yena uDr Khehlelezi. Emva kwevideo le trend kakhulu ezinkundleni zokuxhumana yakhe uDr Khehlelezi esemanzini elande imali. Mina ke bafethu ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngintatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.